Ukhomishana wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uMakgosi Thobagale uthi-ke basuse uVusumuzi Kurt Matlala ejele laseGosi Mampuru ePitoli bamise ebhongweni eKokstad KwaZulu-Natal uqinisekisa ukuphepha kwakhe njengoba ebhekene namacala abucayi. Thobagale ubethula umbiko wokusebenza kwamajele ngamaholide asehlobo edlule esithangamini sabezindaba ePitoli namhlanje. uVusumuzi Kurt Matlala wasuswa umnyango wokuhlunyeleliswa kwezimilo ejele iGosi Mampuru ePitoli mhla zingama-21 kuZibandlela nyakenye wayiswa ejele laseKokstad ebhongweni KwaZulu-Natal okuyijele eliqine kakhulu kwezokuphepha neligcina izigebengu ezinobungozi. Sabona ukuthi kubalulekile ukuthi sibasuse eGosi Mampuru sibahambise sibabeke endaweni ephephe ukundlula eGosi Mampuru. Le ndawo ke leyo ebhongweni correctional facility. I-facility or ijele eliphezulu kakhulu. Khomishana wamajele uthi uKurt Matlala noThabo Bester bayiswa kuleli jele njengoba bethathwa njengeziboshwa ezingaphephile. Uthi umthethosisekelo wakuleli uyasigunyaza lesinyathelo. Ukuthi sibahambise sibabeke lapha. Senza ukuthi bakwazi ukuchubeka nokuziveza enkantolo senza ukuthi makungabe kungaba nama activities angayenza ukuthi bangaphephi sikwazi ukuthi siwagweme. uKurt Matlala wakhala ngokuthi kuzoba nzima ukulungiselela ukuqulwa kwecala uma evalelwe ebhongweni ngoba ebona ukuthi kuzoba nzima ukubonana nabameli bakhe abazinze eGoli. Siyachubeka nokukhulumisana nabameli bakaKurt Matlala also nabameli bakaThabo Bester nalaba bomnyango wokuchuchisa nezinkantolo. Okubalulekile ukuthi leziboshwa lezi zivumelwe and also senza konke ekusemandleni wethu ukuthi abameli babo bakwazi ukuthi bachumane nabo, bakwazi ukuthi bahlale nabo, babalungise. uMatlala ubhekene namacala okubalwa kuwo ukwakha itulo lokubulala, ukushushumbisa imali kanye nokukhwabanisa kanti kulindeleke ukuba abuyele enkantolo ephakeme yaseGoli kanye nasolwa nabo ngoLwesihlanu.